Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enisizulu. Ngiphinde futhi ngisesentombini ngingabashiyi ngaphandle amaqobe twins. Hey, labo mnyamana laba ngifunga ngamanga lezi ntombi lezi ezinsundu, izinsundukazi lezi. Hawu, tira, tira, wetira, hey wetira. Usuthuke kakhulu kodwa uthuke ukujwayela lokho industry. Kodwa is a very inspiring moment. Utholakala kwabaqobe twins esimhlangeni. Cha, wangenanga ngopotsho, angena nje ngo-front line. And lokho kuwuphawu olukhulu kakhulu. How many women who go out there and sell their soul and sell their virginity to a people who hoping ukuthi bazokwazi ukuthi babe abantu abazobasiza in their career. When you are talented, sometimes ufisana nesimo whereby you can sell everything that you have in order to be successful. But uTira ukhombisile ukuba ubaba. Tira, ngiyabonga mfuthu kwakahlathi eShopolitan ukuthi uvikelele lezi ngane lezi omnyama nalaba ofana nabo noba nigqunqe nonke ukuthi lezi ngane zihlale zizintombi, phinde futhi zikwazi ukuthi ziyiphathe ngendlela eziphethe ngayo eShopolitan. Ngiphinde ngibongele futhi kakhulu umfowethu lapha uDuma kahle, ngiyambongela uGatsheni, ngiyambongela kakhulu. Ngiphinde futhi ngiqhakambise ukuthi ikusasa lamaskandi lisezingeni eliphezulu kakhulu. Ngiphinde ngibonga kakhulu.